Inyoni TV. Manje mina ningilandela amakhamera ukuthi hambe ngishusa lana. Cha, ungasabasela uKing Ginger, Inyoni TV ukwenzakalani? Lalelani-ke. Uzwana amakhamera uzongisiza ukuthi ungicishele leyo nto ngoba ngazi ukuthi ngoba nila nizofunana. No, sifuna nje isekondi lapho. Inkinga ukuthi mina zonke indaba zabantu nayifuna nifuna ukuzazi. Cela ukuthi ungicishele leyo kamera ungalokhu ngishusa mina. Okay. Ningizimu Afrika, sihleli neqhawe ke la. Qhawula kithi uyaphila? Ngiyaphila mntaka kunjani kodwa? Sikhona mfethu, asivele sihlalo odabeni njengoba usibhalelile njengekwenzakalani. Mfethu unembuzo nezimpendulo ofuna ukuyithola mfethu, ngifuna ukuthi nje manje sibabeka abantu esithombeni ukuthi why usibhalelile njengekwenzakalani, yini ofuna ukusizakala kuyona. Angibonge ithuba kakhulu Gwajo, ngibingelele nje nakumbukeli ekhaya. Ubaba kaMvelo lo umenzi igama. Nginibhalele nje ngoba nakho nginenkinga kakhulu ngoma wengane yami. Yeah. Kube nje nesimo la esibe khona esenza ukuthi ke mina naye sagcina sibe nocelelana. So nje kubeka nje isithombeni kube nebusiness bethu elibe khona la afikile yena wazolethula kimi. Kulethuleni kwakhe yileli lo 5 rand ngicabanga ukuthi belenzeka lapha ya endaweni yaseVerolem. Okay. Obufika khona no 5 rand nje uphelezelwa imali engaka 5 rand lo Mandela. Yes, lo okay, yeah. Osukuphelezelwa imali lapho ngaphezulu 1200. So othe mayichaza lento bethu ngagcina nami ngiyibona ukuthi yes ngaheheka izokwazi ukuthi isenze nathi mhlawumbe impilo yethu ithi ukuba ngcono. Yeah. So okugcina kungenza ke ukuthi nami ngigcina ngincenca ke owakwethu udade osegoli ukuthi naye ngimkhethi kunebusiness elikanje wabeke yena ke naye esebaletha ko 5 rand nale mali le ngithi bebecela la ku 10. Okay. Sebe bonke man ile business leli ekuthiwa uza no 5 rand no Mandela lo wakudala bese uza no 1200 ngaphezulu. Okay. Inkinga ke la ebekhona ke ngithe mase ngimnikile makamvelo wakhambisa lokho lapha akhanjiswa khona ngoba phela mina bengazi uyena umuntu bazi benolwazi ngendlela yokuthi enobufakazi besenabo ukuthi ehlotsheni zakhe wambala nje udade wabo ngithi uThobeka othi impela naye wayithola kanjalo noThukozana ubhuti wakhe naye beseyitholile. So nje lo muntu 100% sure ukuthi lento uyenzeka nawe waba neshow ukuthi hayi neshow ke mesho kanje ukuthi shuthi ngempela hayi akusilona ibhanoyi le kanti kube kanti angibuzange la ngini. So mehambisa iprocess yakho na ke bethu ke ithi after 3 weeks uyafika ke uzothola usuzolanda ke imali yakho. Uthe mase ifakile yena ngithi kuphele 2 weeks uthe nje ngesonto lesithathu esethi uyobheka ngamgcina nje ethi uyobheka emva kwalokho wanyamalala akatholakala encingweni. Sengizame ngakho konke ingakho ngithe nje ake nginibhalele futhi into ngiyaxolisa khona futhi into efuna nje amanje ukuthi asiyomcinga usisi siyesimthole. Ngoba phela ngizwile la mobile usho ukuthi ngazi ukuthi umkhondo khona indawo yamajalida asebenza ngakona futhi thina nje manje ukuthi sikutholele yena ukwazi ukumbuza uthole nokuthi imali iphi because imali sikhuluma ngayo futhi le mali icela ku 12000 le phela makuthi ma 1200 aba 10 yes shuthi ko 12000 lo mali leyo. Oh yeah. Ngoba nje bese okunginika nje ubhlungu kakhulu incindezi bethu engitholayo kubhlungu mfethu udade wethu akasangikhulumisi ever since senixabene siphele 2 months zonke makamvelo ngamtholi angisazi manje nala abanye abantu bakunika ipressure naye bamnikeza ipressure futhi ngoba phela naye walisabalalisa kwabanye ukuthi nanti ithuba. So anisaxhumana naye asisaxhumana naye angazi nami ukuthi mhla sabonana kuyoba kanjani ngoba phela manje lento le inkinga makutholakala uMamavelo mhlawumbe ngizokwazi ukuthola nami impendulo ezongeza mhlawumbe mase ngibuyela kowakwethu ngimchazele ngizokwazi ukuthi ichazeleke. Yeah, so ngifuna ukuchecka bafu ukuthi usibeke sombeni uqile ukuthi kulo 1200 no 5 rand ithini benefits ini kule business utholani wena njengomuntu odlalile. Okay, into ke ithi lana Gwajo uma ufaka lo 1200 nalo 5 rand inzuzo wena yakho oyitholayo emva kwa 3 weeks kuba imali u28000. Nomzala wakhe ke bethu beseyitholile khona bese betholile nomfowabo beseyitholile. Yes. Awushuthi wena nawe bafo usalindele ukuthi le mali uzoyithola izongena le mali uzoyithola. Yeah.
so ubone khamba isikhathi akwenzeki. Hayi ngibona kwenza ithulekile. Ningizimu Afrika sesitholile ingqikithi yo R5 1200 ukuthi ukhanda u28000. So thina nje kwenzakala nje basisebenzele umphakathi mfethu siyasuka njengamanje siyomcinga ngisho ngathi walashona ilanga somhlwanya simthola usisi sikhulume naye sithola ukuthi iphi imali. Nina besilo mina ngumzona ngavumisa uvala sekuvala ngamakhanda amadoda uhlelo ikwenzakalani siyasuka njengamanje siqonda ngqo la sizwile ukuthi ungakhona umkhono sebesinikile ke osaveya bethu ukuthi bangakuphi siyakhala akulalwa. Umenzi usibhalele ngenzuka yK yawona inkalankala inkinga ibhanoyi ino R5 phakathi. Le ndaba malandela ithi uza no R5 no 1200 bese u28000. Ngayicishe ngayifaka nami le mali evelelem ngayicishe ngayifaka. Umenzi kusibhalelileke ngalento lokho so sifuna ukuthola ke namhlanje ukuthi ngabe kwenzakalani mfowethu uright grand Hayi ngiright hamba kanjani grand bwana akusakwazi hayi ngiright undene nje we hayi uthile nje hey sozakala nje ngithutshe bakade beyithuka is you ngithutshe uthule wena ngikhuluma la awagcina siya lapha kanyaboss ningizimu Afrika sekhona kana mesile umzona ngavumisa uvala sekuvala amakhanda nokwatsha lo sikhungekho ngihamba nomfowabo Dlamini nami ngizala kwaDlamini umalandela amalanda alande lanelani no Sinyoni TV umzala wami kazi lami siyahamba namhlanje sihamba nomenzi usibhalelile ufuna imibuzo nezimpendulo kuma wengane yakho umakamvelo yemakamvelo siyeta kuwe nco uyala umakamvelo lo owahambisa imali lapha wayofaka u5 siyova ukuthi kwentakalani ngenzaba lethinza nkosami imali kodwa bayazama abantu besifazane kodwa prophetical ngathi kodwa khona la Asikweli asambe sekhona kwenzakalani Sinyoni TV sibaleka samba yalo ya ayivele emotweni la vile emotweni manje siphele singa yawe nje singaphethe namagadi namhlanje ayithembe wena khona mntana aya sim approach baye nje sim approach isibona ayithola nini ya mhlophe hayi siyabona mfasazana nefika kodwa Yaphila awuphethana anisebenzi ngihlaleni ngimisa abantu abadlulayo abaya emsebenzini siyaxolisa sazi ukuthi kwazo into osaneke iyaxokolisa angikwazi ukuthi ngancokola ekuseni ngiye kuyosebenza ngihlale emncola la uyaphila kodwa mfasazana ngiphila kahle no yazi kusiyake isikhathi sakho mhlawumbe lokusende muzi Sinyoni TV sikwenzala mhlawumbe ubona amakhamera la emva kwethu yabona angizwanga Sinyoni TV manje mina ningilandela amakhamera ukuthi hambe ngishuza lana cha ungasaba siyena uKing Ginger Inyoni TV ukwenzakalani lalelani-ke uzwana namakhamera uzongisiza ukuthi ungicishele leyo nto ngoba ngazi ukuthi ngoba nila nizofunana inkinga ukuthi nina zonke indaba zabantu nayifuna nifuna ukuzazi cela ukuthi ungicishele leyo khamera uma lokhu ngishuza okay my sister ukuthi umalandela domlandisi ukuthi why sikuvile hayi kabi no sisami kunomuntu osibhalele la esihamba naye odinga wena onembuzo nezimpendulo abuyithola kuwena singakubambezeli senongnyukela sikubambezeli kodwa sisi umuntu esihamba naye ukhona la sihamba naye kungukuthi ngoba nakho sicela ukuthi siqale size kuwe qala sizwe ukuthi lento uyayazi ngoba balekile ukuthi sizwe isathi lakho nesathi lalo muntu loyo osibhalelile yabo ukuze singasoli wena kanti mhlasimpe vele sikusolisa ukuthi sine side elilodwa siliphethe ubani pho lowo muntu loyo ongenagama nalokhu ningitshela ngomuntu kodwa igama ningitshela ukuthi ubani okay kune story esifisa ukusizwa sisi kodwa umuntu esihamba naye ulapha emotweni before lo muntu simlanda sicela ukuzwa kuwe ukuthi uyamazi yini umenzi umenzi ngiyamazi uyini naye
ubaba ingane yami. wabengane yakho. Yebo. So uyena ke sihamba naye sinomalandela. So indaba ingayo uyena othe asikucinge sesikuthole kunento afuna ukuthola. Umenzi futhi unefoni Wablock efonini. Akasakutholi. Asakuthole efonini. Inini nazi lokho, inini nazi Usitshelile phela njengoba sila vele usitshelile ukuthi wena wamblocka wenza yonke into. ekhaya lami akakwazi umenzi ngoba engibizela amakhamera nje. Kwakhona lawa uhlala khona uthi akusekho akasakuboni la akwazi yena ukuthi uhlala khona. So njengamanje i-issue ingokuthi umenzi unemibuzo nempendulo afuna ukuyithola. So angazi noma singakhona ukuthi simlande umenzi kube ukuthi lolu daba silikhuluma la siyadedela uyahamba uya emsebenzini. Ngicela nimlande. Usebenza khona la majaldini. Ngisebenza la phezulu emajaldini ngijahe too much. Malandela. No, somlandi sisombuza. Uze futhi singabi neside elilodwa. Ngayithatha ngisho isikhathi eside. Mlando. Kuyokusiza lokho ukuthi usheshe ngoba manje namhlanje emsebenzini. Okay, ukuze lento sizoyilungisa kahle. Okay, bafu menzi, ngicela usondele bafu. Bafo wena usibhalelile la, yabo. Ngicela singalokhu sithendabuza hlalo dabeni ukuthi why uwenze ukuthi thina sifune usisi. Inkinga mfowethu edala ukuthi ngize ngimfune ingoba sekuphela inyanga embili zonke angimthola ucingweni ungiblockile kanti wahamba mfowethu kunenkinga enkulu nami engazi ukuthi ngizoyixazulula kanjani. Baba kaMvelo angikaze ngize Ngithuba akakuphazamisanga. Okay. Into khona mfowethu. Yeah. Kunaleli business ebelikhona lo 5 rand. Yeah. So uyena futhi Leli kaMandela. Yes, labo 5 rand nje ubelila everlela. Yeah. Wafika mfowethu wangichazela naye and ngifuna ucama manga bengayizwa lento at all. Bengingayizwa nje at all. Wangincenga ekugcineni kwakhona ngaze ngagcina ngavuma ukuthi okay kulungile sizongena. And then into engiyenzile ngaxhumana nodadewethu osegoli ngamtshela ukuthi kunaleli Ngakhomba ngesibhamu. Ngalikhomba ngesibhamu Niki ithuba. Ngilinde. Yabo. Baba nganyakho nje Moslona. Ngicela nikhuluma nisheshe bandla. Mfowethu. Afeka kugabi. Ngakhuluma nodadewethu. Udadewethu wayese eyangithumelela. Labo 5 rand ngithi babe u10 mangaphosisi plus no wami ngaphezulu. Oh leli business leli lithi woza no 5 rand no Mandela uphathe nemali. Uphathe imali la 1200 uwodwa. Ushuthi 5 rand uwodwa. 1000. Oh uMakamvelo waqhamuka nale business. UMakamvelo. Imabhuti ngikutshela. Nami kwangeyona inhloso yami yeso. Ngahamba imali ngayoyifaka lapha yana ngabahambisa o5 rand. Okay mana ke sisi ngifuna indaba silandela kahle. Mfowethu lo lichaze yonke. So unaletha lawo 5 rand nabo 1200. Yes. Babe bangaki abantu? Nawu phakathi ngidlapha. Nami ngiphakathi. Bese kuba ke ilaba abawu10 abavela kubani kudadewethu. Yibo calculate malandela lapho 1200 Shuthi 1200 times 10 13,000 plus lo mali le. Yeah. Yabona. Into yokuqala bethe ngayibuza ileyo ukuthi uma uzothola imali awukwazi ukhipha imali. Ngamtshela ukuthi le ibhanoyi leli. Awathenga imali ngemali. Cha. Waphikelela. Oh waphikelela ukuthi into ekhona. Waphikelela ukuthi into ekhona baningi. Benza ngihlanganyela Makamvelo. Ufuna ukuthola ingqithi yendaba. Makamvelo ngicela ukubuza. Akuwena owangitshela ukuthi usisi wakho uthobeka kunemali asanda kuyithola emasontweni ambalwa. Ngakutshela kodwa ibhanoyi uma ngabe selibalekile ayikho into engangizoyenza nami. Ngifuna lento ukuze icace bafowethu. Akuwena obekade ungitshela futhi ukuthi ubhuti wakho uThokozane uyitholile lo mali uhambisa u5 rand abawu3. Ngakutshela. Wawuthi ke mina kangenze njani?
Wakholwa nawe, wawusungiphusha ukuthi asiyenzeni lento ngoba sizoyithola le mali napho ufakazi sebukhona. So bafo mina ngifuna ukuthola ukuthi ngesikhathi nawe investa le mali wawuzama ukuthi uzolungwenza izinto noma kamvelo noma mhlambe kwakwenzakalani. Uyawazi ama plans ebesinawo ngathi ngoba egcineni kwakhona futhi enqabanisile nenze ukuthi nizele blockane ngasatholani ile mali. Inkinga yileyo nje ukuthi uvele waphela emehlweni. Sisi uyayazi imali. Imali ngiyayazi, yes, ngeke ngize ngiphike. Okay. Ngayithatha. Wena le business uthatha lo 5 rand. Lento yenze Verelem. Imali lento benzeke Verelem. Phela ngisi nami ngithe angimlinde. Okay, awuchaza. Nganilinde. Leli business belilapha Verelem. Leli business ubufika ukhokhe u5 rand uhambise no 1200. U5 rand lo noMandela. Yebo, bese uthola u28000. U28000. Yebo. Manje ke usisi wami uThobeka wawufaka ke lo 5 rand waseyithola le mali. Nami ngase ngibona ithuba lokuthi uma ngabe ngingayifaka le mali ngingathola inzuzo engconywana, uyabona? Okay. Ngase ngicela ngikhuluma nobaba kaMvelo. So uma sekulahleke izimali zabantu kanjena nami angikwazi ukubhekana nabantu ngoba ngizobulawa abantu, ngizoyikhokha ngani le mali engaka? So wena sisi bakunikeza le mali kuwe cash. Banginika imali. Wayihambisa. Ngayihambisa. So kwenzakalani kumusi uyihambisa la ohambisa khona? Kwansi sekusela isonto sekufanele ukuthi kubuye izimali zabantu, kubuye imali zethu, sathi siyafika lapha safika ioffice selivaliwe. Usho ukuthi le mali ayidlanga. Ngineqiniso. Cha bafethu manje ngicela ukuboleka ifoni yakho. Ngicela ukubuza Ungivulele i-calculator, baba kaMvelo. Bafethu ngifuna unento engifuna ukuyi-check kwaJo. Bafethu baningi labo 5 rand. Kuthiwa kuba imalini oyithola 28000 ngo5 rand owodwa. Yebo. ngifuna Ngifuna ukuthi about 10 ngifuna ukucheck o5 rand about 10 u28000 ukuthi imalini. abezothola malini bo Ukuthi noma ngabe kuthiwa ke shuthi wayidla usisi ngifuna ukucheck. mina into engikhalisayo ke bafethu ile ukuthi mase ehamba eyobheka lapha ya eoffice akasabuyi ke kimi ukuzongitshela ukuthi kahle kwenzakalani. Udadewethu ngala naye umfakela umfakela ingcindezi. Ngangizothini mina kuwena ngangisaba ukubhekana nawe. Wakwazi ukungitshela eqaleni. Ngakwazi ukukutshela kodwa ulahlekelwa imali yakho akufani nokuthi ngikutshelile. Ngangisaba ngizoyithathaphi ngizoyikhokha ngani? Mina ngizwa so wena makamvelo emva kokuthi ke le mali okay usuzwile ngebusiness weza ukuthi okay kune business elikanje wena wasithatha isibindi singaka sokuthi uthi baba kaMvelo naye akajoyine while nawe ungakabi nayo ishow noma ukhona umuntu wayethola imali noma wayithola phambi kwakho wabona ukuthi le nto iyasebenza phela into emuliqala ithathe kuqala yabo Thobeka wayethola imali phambi kwami wayethola ngufakazi wayethola ngamxoxela ubaba kaMvelo sambona futhi ezenza izinto ukuthi imali uyayithola pho manje usubalekelani Cha. KwaJo. Ngizothini mfowethu KwaJo le mali mothi 28000 bathumbo times 10 imoto is fana 280,000. 280,000. ya manje ngaba nibonike uma nginalo 280,000 mina ngabe ngikhuphuka le ntaba zonke izinsuku ngemsebenzini nginaleyo mali mina Kodwa ke kodwa manje phela inkinga ukuthi umbalekelelani bona inhlalo suthi ihlonipheke kanjani mfethu uyabhiza umbalekela ngizothini kuyena bengisaba uyasaba ukubhekana nomuntu umwazi ukuthi kunento ezisikweletu la kodwa manje umana ke sisi lento wrong ngoba phela oqala okay uqoqile bo 1200 laba no 5 rand wahamba nabo so awucabanga kulomuntu angakulimaza noma angakuzingela phela imali esikhuluma ngayo khonto kufanele kuyazi webhuti olandwe ka TV ingazulandwe kwinhloboni ye TV noma ini nani khonto kufanele kuyazi la bekukhona nemali yabantu ubaba kaMvelo ubengangi-understand mangimtshela yena kodwa omunye umuntu bengekaza ayiqonde leyo nto ukuthi mina ngithini kuyena ubezobona ukuthi ngidla imali yakhe ngithini ke mina kulabo bantu okay ngiyayizwa lento nangu ubaba kaMvelo sinaye la uthini ngala abanye abangekho mhlawumbe nabo bayakufuna uthini mhlawumbe yazingelwa nje ubula hayi abangizingele sho sibongibulala ke phela ngoba nginalutho angisanginalutho KwaJo nawe siswami lento oyenzayo ibhlungu ngicabanga ukuthi into eyayibalekile la ukuxhumana nobaba kaMvelo ungambalekile njengamanje ubaba kaMvelo uthini ngenkinga abhekene nayo usufaka enkingeni ngemali zabantu ezanikezwa yena ube yibridge ube yimiddleman ethatha imali eyinikeze wena ngiyafisa ukumlekelela
sikwazi ukuyikhokha leyo. Ubaba kaMvelo kwakuveza ukuthi Qhawe nodadewenu wathi akajoyini. Yebo. Sinjani isimo ke ukulwa nawe udadewenu? Kunzima bafethu ngoba sengibukeka njengomuntu manje oyiqola njengomuntu odlale ngodadewethu yabo ngoba kwayena dadewethu kunabanye futhi Naye ethe baxhumane nabo abalindele ukuthi bazothola imali zabo. Yo. Ayingeke bafana bakithi. Ibhlungu kakhulu lento kwaJoe 2 okwesibili makamvelo ninengane enizele nobaba kaMvelo. Ngicabanga ukuthi nanoma isiphi isimo asikho isimo esidlula ukukhuluma kuhlalwe phansi. Communication. Nithini ngale okay mhlawumbe kunento esingayazi kwaJoe. Ukubalekela ubaba kaMvelo besithini izathu sakho ubuzobuyela nini kuyena noma bese kuukumala ake siyithole lapho mhlawumbe kwaJoe. Webhuti mina njengosindi lo wakamngomezulu ngoba ngibona uyazi ubaba kaMvelo mina ukuthi ngiyamthanda kakhulu futhi kodwa into edala ukuthi ngisuke eduze kwakhe ngibaleke ingoba bengazi ukuthi ngizothini kubantu ngizobhekana kanjani nabo. Okunye nokunye akukho la esake saxabana khona ukuthi siyaphambana lapha nalapha. Inkinga ziqale ngesikhathi salabo 5 rand. Kodwa bombalekela mama. Ubaba kaMvelo ke wasitshela ukuthi sapolice ikhanda ukuthi abantu bamhlasela njengamanje. So izothiwa nike lento nawo abantu bamhlasela naye babe nje behlasela wena ngoba nayo senkingeni. So izothini ke into kuthiwani la uzothini kulabo abantu because njengamanje sekumele ubabize bonke laba bantu babekwe la bese uyabachazela ukuthi le process yo 5 rand kwenzeka la u1 no2 no3 ukuze wonke umuntu azobele so bengabikho umuntu ozokuzonda because njengamanje usengcupheni. Simali esikhuluma ngayo 1200 umuntu ewukhipha nje ngunika umalandela nomunye ukhipha imali leyo yabo. Angazi angithi nikwazile ukuzosiza ubaba kaMvelo ukuthi angithole la shuthi nizokwazi ke futhi namanje ukusisiza ukuthi sibhekane nalabo bantu. Kwayona le nkampani aniyazi ukuthi yakuphi yona le ithathe imali zabantu. Ngoba ngibona nje angazi nokuthi ngizobabukela obani. Awuyidlanga le mali. Lutho. Ushotha uyidlanga le mali. Hawu mfethu ngabe nginjena kube nginemali. Ngabe njengoba ungibona nje ukube nginemali khona imali enginayo. Yeah ne. Nawe ngathi usuzokumaketha. Baba kaMvelo. Okay kwaJoe lento iukhunga mhlasimpe baba kaMvelo nangu sesomtholile. Ithini into usafisa into yenu niqhube ngoba phela ngicabanga ukuthi kunanomntwana kwaJoe. Yeah. Yabo nawe uyaliveza iside lakhe nduke waveza ukuthi usungincama lento vele ipublisheke isabalalizwe lonke ngoba manje egcineni awusumuntu ongasathembekile futhi usugeza igama lakho kahle kahle. Yebo. Kunzima kakhulu bafethu ngoba angifuni uqamba manga ngimthanda impela and isifiso sami ukuthi angifuni ingane yami ikhule ingekho phakathi kwethu. So ngiyabo nje ingakho ngancamela ukuthi ngingene ngoba ngenzela khona lokho ukuthi asiyeni phambili ukuze sikwazi ukukhulisa kahle umuzi. Kodwa manje ngendlela osekwenzeka ngayo njengamanje kwanami ukumthemba angisekho. Awusenako ukumthemba. Angifuni ukukhuluma iphutha nje bakithi ukumthemba nje akusekho ngoba one into ngilinde ngiqede. Into enginothisayo nengiyibukayo kuyena akakhombisa ukuyisola. Uyadlonga nje akakhombisa ukuyisola yabo nje kimi yes singakwenza konke sikwenze siqede kodwa kimi kuzoba nalento leyo ukuthi nje uyangikhohlisa futhi ukumthemba ngisophinde ngimthemba. Kodwa my sister uyayibona inyakanyaka oyenzile ngokuthi ubaleke ufihle information ungafuni ukuxhumana nobaba wenga because phela uma usunenkinga nanga umuntu oqala kumele umtshele yabo into eyiproblem futhi la malandela ukuthi ubaba kaMvelo kunabanye abantu abaseceleni abamfakela ibrand. Mina ngine-worry ngalento lo ukuthi sisi wami njengamanje usengcupheni ukuthi ungalimala phela imali esikhuluma ngayo yabo. Nangale kokulimala kwaJoe shuthi wena makamvelo ungadayisa komkhwenyana wakho. Because uyamdayisa njengamanje. Yabo nje ade kufuna yena. Ubekufunela kona ukuzokubuza ukuthi kanti kwenza lani mina bengizolungisa la. Siyalungisa kwimali. No, ashoshozoyi. Mana ntokubuza sisi ubuzo umtsheleni baba kaMvelo ukuthi imali bengisakhona ikhanda
ngizobuyela kuyena ngimtshele Umtshela phela masopholisa ikhanda ngiyafisa ukuthola indlela ukuthi ngingakhokheka kanjani yabo mina nguwena ngoba mina nguwena bezothi uma iqhamuke baphambi kwami ngithi babamvelo ngiyaxolisa ngenzeni ngikhale ngiguqa yo ngijayile nje ngiphuthuma emsebenzini futhi nje kwamanje angiboni ukuthi ngisazongena saningibambezelile ningiqedile kodwa egameni nifike ngeweekend ongcono egameni lokuthi ukweleta abantu ngiyambona baba kaMvelo abantu obakweletayo yabo because phela imali esikhuluma ngayo wena njengoba besho bekumele ukuthi uyithobe uzehlise ukhulume naye kanti wayekushaya yini because insizwa uyayibona ukuthi nje iNazaretha ihumbly insizwa ephansi uyabo akaza zangishaye into engiyibanga nani bese sifike even nakulento ukuthi size la lento besikhuluma nobaba Mvelo ibingeke izifike la ungaxhumani nayo baba Mvelo wathi ngikhuluma nobaba Mvelo nginganginikisa ukuthi ngikhulume naye kube yini ongoshishilizi nina nje ongqamgqeshe nje cha mali yabona bakamvelo eyibo ngifuna ukuthi utrend nje abantu bakubone bakwazi yingakho ke ngibabizile abafethu uthiniye ngekuthanda hayi ke trenda ke ngane sengitshela vele sebeyangaza ngithi ningilandeleni amakhamera kodwa ke kodwa awukhulumisi komteso layo wena usiyofa Ngasibona ke simo ke bafethu nini into ebafananize la ukuthi ke sesikhulumile kade ngiqalile ngikhuluma nani ngikhuphuka lapha ngikhuluma nani nakhona ukubaleka njalo aninginika into engabe nayenza ngabe nisinikeza isixazululo ukuthi singenze njani nisibonise okay thina nje ukwenza lana kube kuthiwa asizanga la ubuzoze ukhulume nini nobaba kaMvelo ukutshela ukuthi imali kwandisa ibhanoyi bengisapholisa because nayo la undisa ibhanoyi usuhlala lapha hayibo asufuna ukwazi la ngihlala khona manje aninakho ningisolile ngemsebenzi angithi wena ushintshe umcasho ngoba ubalekele inkinga zakho ushintshe okay wabuyela kini ngoba umncane ukubhekana nenkinga zakho kodwa ke awuyisoli yazi ngiyafisa futhi ukuyikhokha le mali ukuthi indlela eningizela ngayo okay ngifukuthola ke sisukuthi uzokhona yini ukubachazela nalabo abanye abantu angithi baba kaMvelo usabazi la abakhokha imali because phela yama lento malandela isidinga ukuthi abe khona usisi yabo abe khona nobafu yabo bese bayabizwa bonke labantu laba abaqoleka lezi imali ukuthi baqoleka bese uyabachazela ukuthi kwenzakalani kwandisa ibhanoyi uma bekholwe uma kungukuthi abakholwa kube khona ukuthi solution ekugcineni kodwa sina solo ukuthi kungagcinwa ngathi umuntu omubi mhlawumbe wena ukubona lokho ubona ngathi si against wena kanti cha sina sisiza wena yabo ngasiphakamisela nje imoya sesiwami kodwa egcineni sisiza wena hayi nami ngiyafisa ngalo bhuti into engilwa nayo ngeke thina sizonethwa izulu la ngento engekho yabo uyabona noma ngikwenzanga ngamabomu siyaxolisa ke manje mhlawumbe ubuke ngazo ukuthi sokucinezelile kodwa ke thina siyinyoni TV sokwenzakalani into esiyilungisayo noma into esidila nayo sidila nokuthi abantu balungisa inkinga zabo inkinga ngeke kuyibalekele inkinga iyaqonda ngeke uyithole isixazululo ngokuthi ubaleke isixazululo akubona ukubalekela inkinga ukubhekana nayo usamthanda baba kaMvelo kakhulu kwami kodwa manje ngoba esakasangithembe namathize cha ngeke cha phela kumele angakuthembi ngoba phela ubalekelile yabo kodwa angimbalekelanga ngayoqoma ngimbalekele ngayihlalele ekhaya ngikaze ngiqome umuntu mina futhi mangakhokhakala le mali ungafuna ukuthi nilungise izinto ngakhokhala imali nje yonke into inga right sengaba kuyena ke ukuthi yena ngoba phela amadoda uyawazi ke nawe indoda uyazazi ukuthi uyinhloboni kaPende naye uyinhlobo yakhe kaPende yize engakazi abe namaphutha empilweni yami okay baba kaMvelo mfethu wena njengomuntu osibhalelile njengekwenzakalani ngiyafuna mfowethu ukuthi nangu usumtholi baba wengane yakho uyachaza sesibona ukuthi nesimo uyasho ukuthi imali akayazi ngalandela so njengamanje ngifuna siphume nekhambi lokuthi ke njengoba phela nathi sesiphakathi kulento ukuthi sekwenza kanjani ke ukuthi laba abantu abanye bayithole le information usisayichazayo yabo futhi nathi asifuna ukuthi alimali yabo because phela abantu abafani so yini ke obucabanga ukuthi singayenza ngoba phela lasho ukuthi imali akayazi nawe ngicanga ukuthi
uyamazi umuntu uthandana naye kanjalo kanjalo. Yeah, futhi mhlawumbe kunembuzo nawo wathi Ufuna ukubuza kuyena, noma yabo. sasukukhulumile okuningi. Yabo. Kodwa nje nangu ke manje. Hayi phela akukho kunye ngaphambi kokuthi ukudlula ukuthi kuhlalwe phansi ubachazele abantu ukuthi kwenzakalani. Ilokho nje kuphela ukuthi abantu bayadinga Abanye abantu labo yabo usuku babona endaweni noma bakufonela ngifuna ukuthola kanjalo. besixhumana ngocingo. Okay, udade wenu njani isimo naye? Hayi asikhulumisana. Futhi xa bena umndeni manje sisi. Manje ilento ke ngibanga nawe. Ushola ukuthi imina engikuxabanise ngamabomu. Wena nje kumele ukuthi ube nesolution ukuthi babuyelane abantu. Ngiyacindezela nami ukuthi kube njalo. Angimina phela engisabaxabana. Kodwa savumelana wayifaka imali ngamhambisela. Hayi ukuthi ubaba kaMvelo wambamba ngenkani. Yeah, hayi kodwa ke ngicabanga ukuthi nabo bazoyibona episode kwaJoe. Izothi masiphumile bayibone uyobe usubasharela nawe link babamvela ukuthi uma kaMvelo sumficile sinokwenzakalani nayi ivideo sibe sisenza inhlelo zokuthi kukhokheka imali. MakaMvelo ngicela ungathi mawunenkinga nobaba kaMvelo bese ubaleka. Nina hlanganani abantu abathandanayo banyamanye kwaJoe sho njalo kakhulu. Ninyamanye nobaba kaMvelo. Noma kuthiwa koshaya isikhathi sokuthi niyashada uyobuza umfundisi athi uyosho umfundisi athi ebuhleni nasebini uyoma naye. Wena ke musu ukuthi manje inenkinga Bese uyabaleka. Lokho omunye. Njengamanje nisebini anikho ebuhleni kufanele ubhekane nenkinga zomuzi wakho. Usakhula mawubalekela inkinga ezincane kangaka uyokwenza njani mhla kuvela inkinga ezinkulu. Hayibo. Ayibalekelwe inkinga. Usayibhekene nawe ingaphi Kwayona nje malandela lento yo5 rand nana ngisho ukuthi sisi wacabanga kancane kodwa nawe ubuye nje u5 rand uhambisana no1200 uzobuya u28000. Hayi bafisa nibuye nanenye into enibona kahle ukuthi ayikho phela le yabo. Kodwa ke ngeke sisole kakhulu vele kwakuzanywa into yaphambili. So isolution itsini nje manje ngicela uthathe inamba yasisi yabo sibe nayo nasikwenzakalani sibe nayo nasiko okay so ifaka nala coba izinamba yakho sisi noma ungayibize hey boyithatha ukala boyithatha ngoba kaMvelo angaze enakhuze la siyabonga uSamola pha behind sine ifaka mfethu sifake inamba yakho la sisi so that sizokunakhuza faka inamba yakho la hayibo futhi ezibe wrong in ayifaki hayi sekuright ifaki hey hayi bafethu hey inkinga bazazi umuntu angafa ngendaba yemali engafa hey baba siyabonga kakhulu sisibonga uzolala ubuthongo nawe yabo. So ke sisi into soyenza thina njengamanje nje wenza lana ukugeza igama lakho negama likaBafo because lento isefana ukuthi uBafo uyixoki kulabo abantu laba uyabona nawe futhi kuBafo ubusuyixoki yabo. So njengamanje ukuze into enilunge nibuye nithandane kahle noBafo nosisi wakhe bebuyisane nabantu abanye abafaka imali because lisiwe yawa isiuqunga nje yabo nje into ongasayazi nje ngoba vele uBafo kufanele ukasa nje 5 rand kufanele ngoba 5 rand wanikwa imali wanikwa o5 rand wanikwa nemali and le mali iserious ngoba 10,000 plus wayithatha le mali wayinika wena wasile mali wayidlulisa la uyidlulise khona awusazi nawe usuya block yabo uqinga kanjani umuntu osesele nenkinga kodwa nami singabantu abamnyama nje uyabona ukuthi ngathi sisiyasangana manje yabo hayi no sisekudedelwe emsebenzini kodwa ungasibalekeli nanini sizozama ukuthi bafusihlele lento babizakana labanye abantu mhlawumbe siqinise zokuphepha malandela mhlawumbe komele siqinise futhi zokuphepha ngoba amakhanda abantu awafani mhlawumbe khona bebebringana khona bebenjani befuna imali zabo kodwa sisenzele ukuthi nawe uvikeleke ungazingele. Okay sibonga kakhulu sikhathi my sister eyabo ngicela umnikeze ithuba ngicela nikhulume. Hayi no asondela bafukhulume no sengisho noma sesingasasekho sengisho ukuthi ke
musukumbalekela hayi ngeke ngisambalekela sizoyenza follow up sizokufonela nawe naye somfonele sicheck ukuthi nigcineni nokukhuluma niyakhuluma ngathi ninkinga kodwa mhlawumbe malandele khona into private abangathi ukuyixoxa ngasondela bafu ngasondela kumuntu wakho hayi mhlawumbe singavala amakhamera kulungile hayi ngiyabonga bafethu noma seningibambezele ilili kodwa-ke umuzi wami wona ngiyabona ukuthi uzolunga. okay hayi siyabonga my sister baba wamvela hayi mfana hayi ubuthandana kanjani umuntu kanje hey mfowethu hayi ewo hayi bafu hayi lo muntu unenkani malandela lo hayi nokuthi uGwajo lo muntu akayisoli ya kodwa mina into engibukayo cha imala i-physical appearance yakhe noma i-self image cha ayisho ukuthi wazi imali ayisho ukuthi contact khona cha ayisho kahle imali bafihla kodwa laba bantu ngeke hayi kodwa ngiboni bafutha hayi indlela iyona indlela akhala ngakhona eish kodwa ke wona bafa uqinisekile ukuthi ngikutholile ngikusekile kodwa nje hey benembuzo eminingi Ozo amehla akho yagijima uyabona ngathi kukhula lifisayo kodwa nanokuthi phela bafo sisazophinde sithola ithuba lokuthi sikhulumisane nabo laba abanye yabo because ngathi bayadingakazi manje kuzovela ube imbizo nje yabo kodwa kumele siqinisise security malindela ngale hotel leyo ngoba kumele ukuthi bechazeleke nayo usisi elingale nje ngoba lunjalo udaba ma ukuthi ngempela usikwaba ibhanoyi and mina Gwajo into engikhala ngayo kakhulu ayibhala lo sisi akayisoli ishinga lela ayo sisi akayisoli mfethu utshensela ukulunga yabona uma ulungile umuntu uthatha advantage uthatha advantage ukuthi nje uyazi ukuthi yabona umuntu phansi ngizwana nokukhuluma kakhulu ingakho ke nje yenza kanje hey plus uyilungele bafey hey bafowethu ayingeke ayishuthi ke challenge sesele ukuthi silungisa kanjani nosisi wakho nalabo abanye mfethu kodwa ke kuzoba ngcono ngoba ngicabanga ukuthi noma sokhipha i-episode bazoyibona nabo bazoyibona nawo bafokulungile hayi khawula kethi ngicabanga ukuthi mfethu kulungile mfethu langelinye ilanga usithembe thina sisebenzela umphakathi sisebenzela malandela mfethu indaba yanamhlanje indaba ejule kakhulu nendaba futhi esifundisa okukhulu khawela kethi so usindi uma Mngomezulu la mfethu sizothi wrong noma right mina ngingasho ngithi wrong ngokungayisoli yabona lapha Gwaje ngicabanga ukuthi bekufanele sithi masifika yebo kona uthukile vele ngoba vele ke mfethu akekho umuntu ongavele kuvimbe akushuthi sinoma kanjani uyabo kodwa siyathola ukuthi noma sekuvela ukuthi hayi no sihamba nobaba wengane yakho uyabo ila khona ekade kufanele ethuke ephinde futhi ethi noma esefika ubaba wengane yakhe kuyena akhombise ukuzotha nokuzehlisa nokulibona iphutha lakhe ya mfethu ngoba mawubuka nawe umbukeli lento iwuchungechunge isitshela ukuthi lento imali iyimpande yesono mawuthi uyabuka yonke lento about imali isuke ku-5 rand ohambisana 1.2 bonke laba banethemba lokuthi le mali izozala ibe u28,000 so mawuthi uyabuka from mawusuka kuyo usindi uma Mngomezulu uya lapha unethemba lokuthi kunemali wadonsa ubaba wengane baba kamvele kunemali la naye wasondele nobaba wamvelo naye wazodonsa odade wabo nalabo abanye esingabazi abaningi abagcine sebengena kulento lento isitshela ukuthini malandela isitshela ukuthi abantu ba desperate ngalendlela ukuthi bathatha noma ngayini kodwa makuthiwe kunemali buka mawuzobuka lento yokuthwala lento yokuthatha lento abaningi bafuna ukuyithatha ngani ngoba bazi ukuthi kunemali so nalana bebethatha lento mfowethu ukuze bethole imali lento iphindi ihambisane nobudedengu obukhulu kubantu noma nje uthi uyayibuka wena Gwajo uyihlaziyela nje okay ngihlele ekhaya nangomama wasekhaya uyafika baba la kunendawo lapha ohambisa kuyona u5 rand u5 rand uhambisana 1.2 emva kwalokho ke bese kuzala 28,000 zibuza ukuthi how kanjani isingisi how okay how uyaplava okay lento bathi ihambisana nobudedengu engicabanga ukuthi Gwajo kufanele abantu bafunde ukuthi
ayikho into ethinta imali eza kalula okuze kalula kuzoshabalela kalula vele nanokuthi la lenkampani abathi ade beyithembile ukuthi izoqoqa labo 5 rand ubani bese ehambile wayo verify noma ukuverify noma uyini lo kodwa ukwenza ucwaningo olunzuli lokuthi lento iyona umiss ngoba phela into bayisaqala mangabiza okuscam ifika ikwenzele uyibone kodwa misiya kwabanye into ebhanoyi ihamba iphela so manendlela mangathi namhlanje sisoyivala mfowethu singasandi kakhulu ukuthi bayibonile indaba sithi sifundo sanamhlanje mbukeli ungalinge uthathe izinto ngoba nakho ubona ukuthi sinalo utho noma ubona ukuthi hayi impela singangenso yenyoni kodwa ungaveli uqhomundele zinika isikhathi uyabo yazi khawenye into engihlekisayo la hey abantu abakutshela uma ngabe sebesathole into engenisa imali khawo hayi bayabodwa uyabona kodwa khawe uma ngabe umuntu senokhekile usethi hey kwenzakalani yeke lonto ulayinoma lokhipheni iyekeni lande imali esakhona ikusipho Africa iNyoni TV mina ngonophoto sekwangongika umzona kavuka umsuvala sekuvala amakhanda amadoda ngama nomalandela amalanda alandelani lo itshebele ekhala kahle hayi no ngithake angisuse manje ngizoyisusa bafowethu silandeleni YouTube eSinyoni TV cela mfethu sinabantu abaningi ababuka ichannel ikwenzakalani bafethu subscribe yabona bangena nonke nithi nje subscribe nonke into ebhlungu ama views sithi makhulu angaka unsubscribe inkinga yini sifuna ukusuka lapha 66k sinyuke sithi 100k khona into kumele siyithole bafethu sathola ukuthi ubuka magobe awusubscribe into ndephesheya sayicela kune award vele iyaphesheya sayicela bafethu 100k nje uma subscribers siyawela ngani wanga subscribe siyakulandela noma inini noma ikuphi thina sisho enkulu kakhulu engena noma ikuphi sho ngathiwa mfana kuhlala inyoka lapha sofika kwenzakalani enye into sesami engicela ukuyicacisa ngicela sehliseni imoya singadini uma sibhala noma sifona noma sithumela imiyalezo miningi imiyalezo esingenelayo ngosuku so siyacela abantu babekezele nisibekezelele siyafisa ukunisiza nonke South Africa kodwa ngenxa yobuningi benu nenkinga zene eziningi asikhona ukunisiza ngesikhathi esisodwa sicela nje nibekezele kancane step by step bese subscribe kwenzakalani